Welcome back to my channel, Buffett. Channel. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like my video. Don't forget to follow my Facebook page at Chef Result TV News, and also subscribe to my YouTube channel at Chef Result TV News. Do follow us as well on TikTok. Lapha khona Chef Result kuphela nje. So Buffett, you know ukuthi Facebook or any social media platform ihlaleke inento yayo nje yabo ongakwazi ukuthi ukhulume ngayo. Any content is there yabo, yonke content, uhlobo le content ofisa ukuthi ke angathi ke ungakhuluma ngalo, you can engage with, you can go and discuss ngaleyo nto leyo, you can go and engage with other relevant pages khona lapha on Facebook nakwamanye ke ama platforms. But then mina nje focus yami it's Facebook, YouTube and also TikTok. Ngale kwalokho bafowethu akukho kunye. Isifiso sami kakhulukazi ukuthi ke nisifollowe kakhulu laphana ke ku Facebook because kunje yabo. So ngibona enye video on Facebook, imoto ye4x4 emnyama ishayisa ke umunye wosisi laphana, angimazi, I don't know them, and I saw kodwa ke i-video but ibukeka ngathi leya video ithinte abantu abaningi. The video was posted by _x Glitch yabo. So nje le video bafethu moyibuka ayikho ngempela mnandi, even though singazi ukuthi ke imbangela iyiphi egcine ke yenza ukuthi lo mnumzana noma lo yamlisa mangabe umlisa noma mangabe kuumuntu wesifazane egcine ethathe lesi sinqumo asithathile sokuthi ke alimazi ngempela lo wamuntu ke ogcine ke elimala lapha because inhloso kahle bekumbulala. We don't know ukuthi ke ngempela ugcine usindile noma kunjani yabo. But then I'll just go through ama comments and maybe we'll find the answer khona lapha ukuthi kugcine ngempela kwenzakalani, because I just saw this video now and then ke I had to make a video futhi just to discuss the issue with abantu ke yabo, with i-public. Ngizwe imbono yayo i-public ukuthi thini, while sizo engage futhi nama kuma comments lapha ke see ukuthi abanye abantu bathe mabeyibuka le video or i-information mhlambe ke abantu abanayo bathe uma beyibuka le video and then ke bayidlulisa kanjani lapha kwi comment section. But then umnikazi wayo le video le noma ke umuntu oyipostile le video uthi ke laphana kubhlungu khona, but imphumela yokufebe most yabantu ke besifazane ke babulawiswa abangani babo ngokungabatsheli ke iqiniso ke if bebheda. Bafethu mantombazane esho kanjalo ke laphana kumgiliji, ngeke udle imali yendoda bese uyifebela ke ucabanga ukuthi ke uyothola ke noma ke iyothula nje kanjalo ke ngathi akaze ke kwenzeke lutho. Iyo ke into ke lento zenjoba nibona lapha ku screen nje ngipostile. I just made a screenshot ke iyayo lento zana lenkulumo le yabo, khona uzozibonela nawe ukuthi ke angifundi into engekho but ngifunda into ke bhaliwe lapha. There are so many comments la, I think about 612 comments yabo ngayo le post le noma kuyona le post le. Into eyenzakalayo yiyo le niyibonayo njengoba niyibona ivideo lokudlala noma ke ike yadlala la ku screen. So I'll just read through ama comments and then nawe kodwa ke kupla ubuka khona le video, I wish to hear from you your views as to what do you think lokho okwenzakalayo ke mhlambe kumphumela kwa yini eyenzakalile kuze ke mhlambe ke gcine ke holele ekuthenini ke kwenzeke le yanto le noma lo yamphumela la. What do you think happened before le act le yana ke ithatha i-cause? So abantu ke lana khona nje othi laphana ke I hope girls laba abafivayo bayabona ukuthi ke bayophelelaphi. Ubani usetheke ekwenzakaleni, who did give us ilentuzana, who did give us information, because akekho nolwazi olugcwele lokuthi ngempela ke lento ke abayishoyo inobufakazi noma ke iyiqiniso ngakanani yabo. But most yabantu nje uthi omunye zalo ke uphi unembeza uma ke kunjena uthi ke lapha ke uthuli Dlamini
kwayena lo webhakhe kuphelile ngaye kanti living leso sifebe ke in peace uphole it's kunani why engenzanga kanjalo yabo. Uthi omunye ke lona ke uzozibulala naye thula ke ubheke. There are so many instances bafethu esiwatholayo khona nje case la kade qeda kwetshwa khona umunye wabafethu la naye kodwa yena ke ngathi wayegangela nje wayebambela inkunzi noma wayenzani but egcineni wagcina ke isenzo sakhe siholele ekuthenini ke abulale omunye wosisi yabo. So lento le ukubulala anginandaba ukuthi ke mhlambe ukwenza ukusipha isimo kanjani yabo, but ke yabo there is only mina ngokwami there is only one scene or one scenario where la engathi khona ke no lo muntu bekufanele ukuthi ke ethathe le action because of this and that yabo. Especially ke ngizosho nje directly if ukuthi umuntu ke ubeyidefender and ubedefender iproperty yakhe yabo, lokho ngikhuluma ke nge-private defense noma ke i-self defense yabo, because awukwazi ukuvela uyo-attack umuntu nje kanjalo and then ke bese kuyatholakala. That's why engicabanga ukuthi ke ilabo right khona ke ukusebenzisa a form of mhlambe ke i-force ngalendlela loya mfowethu loya ekubukeka enza ngayo, but then ke directing i-force to umuntu o-helpless njengalo wayana ke it's no use yabo. Already usephansi usemshayisile ngemoto but then uloku emkandayo futhi wabo. Okay fine ke siyakuzwa lokho mhlambe asolelwa khona, but then ke how about mhlambe ezinye indlela amanye ama resolutions, because lo mfowethu lo mangabe ukuthi umuntu wesilisa mangabe ukuthi umuntu wesifazane bekumele ke kodwa azame mhlambe ezinye ke indlela. Yebo siyazi ukuthi inhliziyo ayiphakele ngeke kusho njalo, but if ukuthi ke kodwa uyazi ukuthi ke esikhathini samanje umthetho wenza into ke noma ke udlala kakhulukazi ke iwona udlala indima kakhulu ezintweni eziningi futhi iwona upowerful in terms of ama acts afana nala, because le nto le ayisahlukile ne crime yabo. Sekuyi act of violence and ke sekuwumuntu okuboshwa kahle loya, because ayikho into ke esingathi ke uzivikela kuyona yabo. He is attacking umuntu without any valid reason yabo. Ngisho kuthiwa ubekwenzile lokho ekusolakala ukuthi kwenzile, but then it's not reasonable yabo ukuthi ke acte ngale ndlela le agcine ke enza ngayo. Okwami ke ukubona lokho. Uthi omunye ke laphana ke men must have a car uthi ke njengoba ngangishilo ke yekana namantombazane kusho ke laphana ke uSmaka. Uthi omunye laphana ke awusho igama lomuntu la ngingalazi. Uthi ke laphana omunye ke ayi bafethu siyenza mawala lento ya wayekeni amantombazane ke menihlula kusho ke laphana ke uPhilani ayanda kongoba uThokozani ke lapha uthi ke uThokozani mfana omnyama uthi ke ingakho mina ke ungeke ungibone ke ngikhipha ke girlfriend allowance ngipha ke intombazane ke ngoba kubukeka ke sengathi amantombazane asesebenza ke bafanele. This is the last comment bafethu ke engizoyifunda, because it seems like ama comment yes maningi kodwa ngathi ke basho izinto futhi ke ezihlukahlukene but ngendlela ke I mean basho izinto ngendlela ezihlukahlukene, but then they give zonke lezi zinto abayikhulumayo zinika ke isense yabo yento ke eyodwa or zinika idea yento eyodwa ukuthi ke gcineni kwakho konke it's no use uku-attack umuntu noma ke ukulimaza umuntu, because at the end of the day umuntu ke futhi ozo-affecteka lapho wena in as much as usuke uwe mhlawumbe useyidlungweni ngaleso senzo salowo muntu, but then at the same time futhi konke kubuyela kuwe ekuthenini ke wena manje ke ufaceana kanjani naleyo nto leyo. If ever mhlawumbe usebenzisa i-form of violence then nakuwena futhi yabo vice versa kuzokwenza the very same thing futhi. If ever ungabhekananga nengalo mthetho and kuzoba nabanye abantu futhi abazoloku bekulandelela up to la khona ke bekulimaza kwakulimaza labo bantu.
So the best possible way is to keep calm, ukwehlisa umoya, and then ubone ukuthi okay, after lokho ikuphi ke mhlambe ke ongakwenza. Yes, abantu abaningi bathi ke hawu kanjani ngoba akukho lula lokho, and njengoba ke kushiwo nenhliziyo ukuthi ayiphakeme, but ke same time if uzolandelela umuntu and futhi ke ugcina wenza izinto ke ongahlosile ukuthi ke ungazenza, but then at the same time it's very important ukuthi ke while izinto eziningi noma ke izinto ezifana nalezi zingakafiki kuwena, just imagine mhlambe ke leyo nto isifikile kuwena, and then try by all means ukuthi ke ukube kwakuyimina mina ngangenza kanjani yabo. I think lokho mhlambe ke kungakusiza kuphi nakuphi yabo, ukuthi ke in case isimo noma ke into enjengale isikwehlakalela wena, mhlambe ke ikuphi ke ongakwenza, wawunga reacta kanjani yabo. So bafowethu ke injalo into. I would like to hear kuma comments enu ke la ngezansi ukuthi ke nina ikuphi ke enikucabangayo. Thank you very much kulabo asabefollowile ke kulona ke i-page ku Facebook, and also kulabo ke asebesubscribe kuyona ke i-channel. Danke bafowethu.